Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka isakhiwo sangaphandle senkondlo. Ake sihambe-ke sibheke ukuthi isakhiwo sangaphandle senkondlo siyini. Isakhiwo sangaphandle senkondlo isakhiwo esiveza izimpawu zenkondlo ey'sobala okwaziyo ukuyibona ungakayifundi inkondlo. Uma sikhuluma ngesakhiwo sangaphandle-ke senkondlo, sikhuluma ngezakhi zenkondlo esikwaziyo ukuyibona ngaphandle kokuthi size siyifunde inkondlo. Njengemigqa, uyakwazi ukubona ukuthi imigqa yenkondlo ivulekile noma ivalekile, uyakwazi ukubona amabinza noma iy'tanza zenkondlo, njalo njalo. Uma ngabe sihluza-ke isakhiwo sangaphandle, nazi iy'mpawu zesakhiwo sangaphandle. 1, sibheke imigqa ukuthi ivulekile noma ivalekile, mide noma mfishane. 2, amabinza, iy'tanza noma iy'gaba. 3, iy'mpawu zokuloba. 4, impindwa. 5, imvumelwano. 6, ukuxhumana. 7, isizura. 8, i-enjambament. 9, ifanamsindo. Ake sihambe-ke sibheke imigqa. Uma sihluza inkondlo sisuke sibheka ukuthi imigqa yenkondlo ivulekile noma ivalekile kanye nokuthi mide noma mfishane. Njengoba sengishilo-ke sinemigqa evulekile kanye nevalekile. Ake siqale sibheke ukuthi imigqa evalekile imigqa enjani. Imigqa evalekile imigqa yenkondlo egcina ngophawu lokuloba noma isiphumuzi ekugcineni. Kungaba-ke ungqi, ukhefane, umbuzi, njalo njalo, noma iluphi uphawu lokuloba. Uma ngabe sikhuluma nje ngemigqa evalekile sisuke sikhuluma ngemigqa esuke inezimpawu zokuloba ekugcineni noma inophawu lokuloba ekugcineni noma isiphumuzi. Kanti-ke imigqa evulekile imigqa yenkondlo engenalo uphawu lokuloba ekugcineni komusho. Kanti uma ngabe sikhuluma ngomugqa-ke ovulekile sisuke sikhuluma ngomugqa wenkondlo ongenalo uphawu lokuloba noma isiphumuzi ekugcineni. Kusho ukuthi umugqa nje ohambayo uze uphele, kodwa ungabi naso isiphumuzi noma uphawu lokuloba. Imigqa yenkondlo isivezela isigqi nomoya wenkondlo. Ukuhleleka-ke kwemigqa ikona okusakhela isigqi senkondlo, kuphinde kukwazi nokusivezela umoya wenkondlo. Inkondlo uma ngabe inemigqa emide futhi evalekile, isigqi senkondlo siyanensa. Uma ngabe unikezwa inkondlo enemigqa emide futhi enezimpawu zokuloba ekugcineni kwemisho, le nkondlo siyaye sithi inesigqi esinensayo ngokwakheka noma ukuhleleka kwemigqa yayo. Uma imigqa imfushane futhi ingenazo izimpawu zokuloba noma iziphumuzi ekugcineni, isigqi siyashesha. Kanti-ke uma ngabe imigqa yenkondlo imfushane futhi ingenazo izimpawu zokuloba noma iziphumuzi ekugcineni, leyo migqa isakhela isigqi esisheshayo senkondlo. Ake sihambe-ke sibheke iy'tanza noma amabinza. Uma ngabe sikhuluma ngey'tanza noma amabinza enkondlweni, lapha sisuke sibheke inani lezigaba zenkondlo, inani lemigqa esigabeni ngasinye, kanye nomqondo oqukethwe isigaba. Indlela-ke inkondlo ebhaleke ngakhona ngokwezigaba yenza umehluko phakathi kwenkondlo ne-prose ube sobala. Ngendlela-ke okuhleleke ngakhona iy'gaba kuyakwazi ukusivezela ukuthi le nkondlo iyi-prose, inkondlo exoxa indaba, noma nje inkondlo ebhalwe ngobuciko. Osuke ehluza inkondlo-ke kufanele achaze ukuthi imbongi kungani ihlele iy'tanza ngendlela ezihleleke ngakhona. Loyo-ke osuke efunda inkondlo noma osuke ehluza inkondlo kuyaye kufanele akwazi ukuchaza ukuthi kungani imbongi ihlele iy'tanza noma amabinza ngendlela esuke ihlele ngayo. Kuyilekelela imbongi ukuhlela iy'tanza ngendlela ey'suke y'hleleke ngakhona. Umbukiso wethu namhlanje sizowubamba khona lapha. Asiphinde sikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, ushiye ukuphala kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike le video yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo, siyavalelisa.